Makeba, ake sibingelele kahle. Baba Dokotela, sibingelele nababukeli bonke kuBaba Dokotela TV. Bakufuna ka TV. Ngeke base baba. Yaza kuthela. Abakhokhi. Singasho ukuthi wakweye picture kodwa nje bayakufuna. Ufike kuseni uzoshutha ntaba, Uzoshutha ngo-6. Shutha ngo-6. Usula be? Shoot 5 minutes. 5 minutes. Tuyadlula kuphela. Yeah. Cool. Unento esifuna ukuthi sikhulume la ithi ngingakwazi yini ukuthi ngiboleke amadoda njoba uthi nanka amadoda kodwa umuntu uhlala eflatini. Baba Dokotela, amadoda akanankinga ukuthi uhlala kuphi. Since kusuke ngewona wakho permanent, usungezowathatha permanent, that means awuzowaphakela. So uyakwazi ukwaboleka because afika lapha eflatini azoletha lokho akulethile bese phinda ayahamba futhi ayohlala la kule ndawo le esuke sokutshela ukuthi uzowabeka kuyona. So awahlala eflatini lakho. Okay. So ukuthi ukuhlala kwakhe eflatini akunankinga, ungakwazi ukuthi uwathole. Noma ngihlala ehostel. Noma ungahlala ehostel, ngisho ukuthi uhlala nabantu endlini. Akho ngisho yedwa ozobona. Ngoba sefike zonke umsebenzi wabo bonke bazolala. Afike izinto ayenzayo bese yaphuma futhi ayahamba. Yeah. Anga noma ngisasengayikhuluma noma mhlawumbe futhi seyikhuluma eqeleni bengaqala ukushutha laba futhi ngoba uke wakhuluma ngesikhwama but now ngiyangibona uya nokucwila kusona ungasayikhuluma indaba esikhwama. Abantu bayasifuna isikhwama sa15,000 sisekhona kuqala. Baba Dokotela, isikhwama sika15 sikhona. Yize sowasikade sichazile ukuthi sizohamba sihamba sigcina sesiphelela la ewinter ngoba ezinye zezinto esisebenzisa khona asitholakala ebusika. So ngenxa ukuthi ke sasikade sithengile kukuningi sisekhona esika15 kodwa asisekho siningi. So noma yinini so ngezwe kuthiwa ke sesinqamukile kwamanje so sibuye ehlobo. Kodwa njengamanje usifunayo usengakwazi ukusithola. Sengakwazi ukusithola. Yeah. Ukakhuluma ngophondo ukhuluma ngomdonsa amafutha akhona. Umuntu usengawathola umuntu mhlawumbe wayesalile egebeni edlule. Baba Dokotela, sithe asibuyisele back to umphakathi. Umdonso nophondo sizokunikeza kona kokubili ngeprice yophondo kuphela. Okay, ikhombo senayo yona. Ikhombo ikhona Baba Dokotela. Kwabafuna ikhombo ikhona. Masikhuluma ikhombo sosikhuluma ngamafutha, sikhuluma ngespray, sikhuluma ngophondo. Okay. Yeah. Ukushuthi njengamanje umuntu osempangeni okufunayo senyukasela okufunayo sePortchepstead okufunayo angakwazi ukuthi akuthole. Okudinga nje Baba Dokotela ukufona bese sithumelela iPepno store number yakhe sikwazi ukuthi simthumelele izinto zakhe. Njengoba umhlanje oganiwe nje. Yeah, kodwa phela akusho ukuthi sengiqedile. Ngiyadlala ngiqedile. Uqedile. Cha phela uyayibuka insizwe iyana ukubancaba ufuna sibuze ukuthi khona ke umakoti usekhona nje. Khona nje. Uyazi into embi ngani niqoka kahle kanje. Ube nesikweleti la uthenga khona but ungenalikhwe. Uma ungenawo indawo esithi sekhweni. Hayi noma ungaqoka kahle kanjani kuthina sinandaba. Kunomuntu ohanjelwe umuntu osifazana. Ikhona into ongambuyisa ngayo noma indoda umfazi ohanjelwe indoda. Baba Dokotela, kulomuntu othi ngithathele intombazane ngayifundisa uyafunda ithemisa igogodile ngitshela ukuthi ngiyithanda nesecurity lona. Leyo muntu udaka ngifonele Baba Dokotela. Sizomshaya abuye uma ukuthi akanayo imali okugibela uhamba ngenyawo. Uyadlala umuntu security kuthiwa igadi. Ngiyithanda igadi. Kodwa kade kuyilona kade limfundisa. Mhlambe ngiyeza mhlawumbe induku alivuka. Uma ingavuki indoda akabuya azolungisa induku kodwa sebuyile nesekhona la endlini. Una into okulungisa induku? Ayikhona Baba Dokotela, ungayithathi uma ukuthi umuntu awukazi ukuthi uzofika nini. Ungayithathi uma ukuthi uzofika nini. Yeah, abanifundele kuthiwa igadi. Ake sibhele ngifuna ukuyocela emgedeni. Kufuneka ngenze njani? Angaphendula uthini kumuntu ofuna ukuyocela emgedeni but yini akufuza afena? Baba Dokotela, kumuntu othi nje ngifuna ukuzocela, angifuna ukuthatha lutho kodwa nje ngifuna ukukhuluma nalamadoda, ngifuna ukucela. Osoka ufuna ukwabona uzowabona. Akhulume naye wabuka, kodwa ufuna ukuthi nje ngifuna ukucela kuphela, uyakwazi futhi ukuthi acele siya ufoneke bese siyakutshela ukuthi yini ekufanele waphathele yona lamadoda, kodwa inyama ebuva isali, ugoloko futhi awusali. Mosuku zekhona uzocela kulamadoda. Awuceli ke phela uphethe uhamba ngezandla. Mawucela uphatha imali. Khona umunye udokotela wathi ungayiphatha imali engena wallet engeke ngisho ukuthi uba. Uthi obuye ngifuna into yemali kodwa hayi ukuthwala ungathini lapho? Baba Dokotela, kubaningi kakhulu abantu abathi bayakusaba ukuthwala kodwa bayafuna ukuceba. Kumuntu onjalo uthi ukuthwala ngiyakusaba kodwa ukuceba ngiyakufuna.
lungisa ibudget bese uyangifonela ungitshela ukuthi okay akhona amasenti angaka engiwahlanganisile yini engayithola ezongenza ukuthi ngikwazi ukuphila kahle kodwa kungasithatha isithwalo. Efuna lo konke lokho ibhodi usengalithola. Hayi ibhodi likhona babudokotela khathala wena amabhodi akhona khathala wena mawufika nje siyakwenzela isiko lakhona bese uyalithatha. Sichazele kahle. Kukhona leli babudokotela elikhulu leli. Mawufuna leli fanele ube nawo 35. Okay. Bese kuba nezinye izinto esizokutshela zona ke efonini ukuthi izinto kufanele uyithole. Mawufuna leli fanele ube nawo 25. Awalingani. Awalingani wona nama price awalingani. Kodwa nje hayi ziyakhala. Umuntu ofuna ibhodwe uthatha isithwalo, umuntu ofuna ibhodwe uthatha into enhlanhla, sichazele kwenzekani. Kumuntu othi ofuna ibhodwe babudokotela usuke ethatha into enhlanhla engathi nje iziphakama ngoba angeke angifuni ukuthi ngithi uyathwala kodwa ngeke uzube khona umehluko kuyena nomuntu othwele. Bazoceba ngokufana. Bazoceba ngokufana futhi mhlawumbe akaceba kakhulu. Ngoba akayiboni imali yakhe uvuka ikhiphe khona la. Yeah. Cool. Kunomuntu ozokudinga ukuthola uzokuthola kanjani kwephi number? Inombolo sithola yona 078 3170 basi sakhona futhi siyatholakala ku TC Jula TV3. TV2 or TV3? TV3. Abo, ithe TV6. Asiqale phansi TC Jula TV3.